Asibonge kakhulu bathandekayo, sibingelele ubaba nomama uMathimba, sibingelele befundisi bonke abakhona ibandla lonke obaba nomama nabantu abasha nabantwana abancane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Sibonge kakhulu bathandekayo. Mhlambe before singene ezwini lenkosi siyafisa uba sedlulise amazwi okubonga. Into yokuqala nje eyangithobisa indlela ubaba uMathimba ayengiphersuade ngayo. Amanye ama-date abuya angavuma, phinde hayi sizomana singamana siyipostpone. Ngibona ukuthi ayingeke. Isizulu kwesithi ngizalelwe inje endlini. Amen. So lokho ke kwasithobisa kakhulu bathandekayo ukuthi singazani kodwa uNkulunkulu akwazi ukuba asihlanganise in the spirit, akwazi ukuconnecta inhliziyo kuze kufike isikhathi ke la khona sibonana physically, sibone nomama. Sajabula kakhulu ke basenze sifikile on Friday. Amen. Nendlela nje uNkulunkulu abasebenzisa ngayo abacomplimentana ngayo kuma ministries abo. Ubaba he understand himself and no mama he understand herself. Asibashayile izandla bathandekayo. Amen. So we have learned a lot, sifundile okuningi. Sifikile la sibonge nasebandleni nje lilonke nabefundisi bebonke ukuzwa inhliziyo zabo ukuthi nokho zisamukelile futhi abazalwane ba willing to hear what God is saying. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, ngibonge yonke nje ihospitality nala besilungisele khona hotel, silale kahle kakhulu bathandekayo ngendlela emangalisayo, kusithobisile nje konke. Amen. So ke siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Sesizobuyela emuva ke siyayicela imithandazo nakini bani sikhulekise sisaqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu nani sizonithandazisa. Amen. Ngibonga kakhulu nakuNdlunkulu unkosikazi wami ukuthi akwazi ukuhlala nami angashadi nami kuphela kodwa aphinde ashade noBizo last amen. So ngihlezi kahle kakhulu ngomsaka kaNkulunkulu. Ukuhlala kahle emshadweni is a grace. Yeah, it's a grace. You cannot claim ukuthi ngoba mhlambe umpetha. Igrace kaNkulunkulu. Mawubona abantu behleli kahle emshadweni okwazi ukuthi umusa. Amen. Ya okwazi ukuthi umusa. USathane imishado yayihlasela. Ungakhula kahle, ufundiswe kahle, uSathane akugade emshadweni. Ya akugade emshadweni uSathane. So ukuthi ngiyakubona uhambe kahle sonke lesi sikhathi kodwa ke akuplanele emshadweni. So igrace kaNkulunkulu bathandekayo. So ke nami ngibonga le grace bathandekayo. Last week mhla ka 20 September besihlanganisa u17 years sisemshadweni. Amen. Lo 17 years ngathi u7 days ngendlela omnandi ngakhona. Kuze kube mnandi nokukhubana kwethu nje kusekumnandi khona lokho nje. Alibonga igama lenkosi. Yeah, siyabonga kakhulu bathandekayo. Ngiyafisa ukuthi kule session yethu yokugcina sibuke lamazwi asho uJesu kwincwadi yeZenzo 1 verse number 8. Zenzo 1 verse number 8. Lapha ya kwelesizulu
maybe you can take me up a little bit, my brother. La kwelesizulu ngoba ngifisa ukuthi masilifunda iBhayibheli silifunde sibe silalela futhi at the meantime. Amen. Uma ungumuntu okhulayo ezwini likaNkuluNkulu uyaba nale experience yokuthi zikhona izinto uNkulunkulu aqala azikhulume kuwe lisafundwa nje lingakashunyayelwa. Why lisafunda ama scriptures ube khona izinto ozibambayo ozigraspayo in your spirit. Now uthi ke verse number 8, kodwa nizomukeliswa amandla moya oyingcwele esefikile phezukwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Kunamagama awu3 engicela ukuthi uwadwebele. Yileli gama lamandla, you shall receive power, loya power. Please take note of it, and bese kuba leya gama elithi ofakazi, and you shall be witnesses. So elokuqala upower, elesibili witnesses. I feel like teaching bazalwane. Yeah, I feel like teaching. Ngiyathandaza ukuthi namhlanje ngingabi nawo fusifundisi. Alibonga igama lenkosi. Yeah, power and 2 witnesses. Bese kuba ileli gama lesithathu elapha egcineni elithi kuze kube sekugcineni komhlaba, end of the earth. End of the earth. Number 1, power, asho sonke. Witnesses, end of the earth. One more time, power, witnesses, end of the earth. Now, asambeke sikhuluma nge Pentecostal experience. Pentecostal experience. Ibandla aliyi phambili lingazani nomoya ongcwele. Ibandla aliyi phambili lingazani nomoya ongcwele. Inga emphasizwa indaba kamoya ongcwele. Alibonge igama lenkosi. Who is the Holy Spirit? Moya ongcwele, sometimes uma ulalela abantu bekhuluma ungalifundi wena iBhayibheli uzoba nencazelo errong ngomoya ongcwele. Uzoba neconcept errong ngomoya ongcwele. Kuningi abantu abakhulumayo ngendaba kamoya ongcwele, and knowledge yakho ngomoya ongcwele will determine i-relationship ozoba nayo naye. Indlela omazi ngayo izodetermine indlela ozorelate ngayo naye. That is why you must have a biblical understanding ngomoya ongcwele so that you can relate well, ngoba kubalekile ukuthi sibenefit ngokuhamba nomoya ongcwele. Kuyezwakala abathandekayo. Umoya ongcwele akawona amanzi. That is number 1. It's not water. And umoya ongcwele is not fire. Umoya ongcwele is not a dove, akulona ijuba. Praise the Lord. And umoya ongcwele is not a wind, akona umoya, a wind. Praise God. Yizifaniso. Yini bathandekayo? Yes, these are symbols of the Holy Spirit. It's not the Holy Spirit. So these symbols ziveza in nature kamoya ongcwele ngokuhlukahlukana kwayo. Sometimes umoya ongcwele can manifest himself as fire, but he's not fire. Umoya ongcwele can manifest himself as water, but he's not water. As a dove. Yabona nje umuntu ufunda iBhayibheli. Uma uJesu eqeda ukubhabhadiswa uJohn eJordan, uma evuka ezibeni lithi iBhayibheli izulu lavuleka. Malivuleka izulu uNkulunkulu wakhuluma. Wathi lo uyindodana yami engithokozile ngaye. And iBhayibheli lithi umoya ongcwele wehlela phezu kwakhe eyisimo engelona ijuba, eyisimo sejuba, not eyijuba. He is not a dove. So
All these things sengishilo ukuthi zingama symbols ezichaza ukuthi umoya engcwele inature yakhe nokusebenza kwakhe. Kwafana ukuthi uma ehla phezulu kaJesu, indlela ehla ngayo phezulu kaJesu ingafani nendlela ehle ngayo ku120 okwi upper room. Lapha ka-upper room wehle as fire. Kuthiwa kwabonakala ihlonto engathi ezomlilo. But kuJesu wehla as a dove. Dove ke imele indaba yokuba righteous. Jesus was righteous. Ayikho into eyayidinga ukuba ipurify kuyena, eyayidinga umlilo upon him. Because fire purifies. Fire sanctifies. Kunengoma ethi singing glory hallelujah when the fire came down, when the Lord sanctifies me. So nothing needed to be sanctified kuJesu ngoba he was holy, wabangcwele ezalwa. Indlela zala ngako afana ukuthi uJosepha angamthinti uMaria ngoba uJosepha ubezo release imbewu kaAdam egcwele isono. So uJesu wangamela conceive ngembewu kaAdam egcwele isono. So athiwa angamthinti ngoba kumala khulule ngomoya oyingcwele abe holy ezalwa. Ngoba ubezosindisa abantu ezonweni. So he must be holy. Njoba iwundlu elakhipha uIsrael eGibhithe kwathiwa akube iwundlu elingenasici, symbolizing Jesus. So ozokhulula abasezonweni kumele ngabi nasono, abe holy. That is why it is only Jesus who can save. He qualifies ngendlela azele kangayo nje, he qualifies. Praise God. Waphila engcwele, waze wayofa engcwele, wabangcwele selenga, wabangcwele nyuka. Anibonga igama likaJesu was holy. So uma ezokwehla phezu kwakhe umoya engcwele was supposed to come as a dove. Kodwa kubafundi bakhe he came like as a fire. Ukuze ashisa ubugwala koPeter. Yeah, sometimes uyamdinga umoya engcwele ukuthi afike phezu kwakho njengomlilo. Kunezinto ongathi noma sewusindisiwe zikuhluphe because you need deliverance ezoza kuwe through the fire of the Holy Spirit. Ashise yonke lento esemzimbeni yakho nokuthanda into zezo nokuthanda yabona the spirit of lust esingapheli. You see? Nasebusuka ulali. Abanye bayifaka bona ngopornography benze yonke lento. Uthola uthindisiwe kodwa manje une lust devilish. Ikhona last nje natural esho ukuthi uyaphila, uyabona? Ya esho ukuthi uyaphila. Inyama yakhe ide zikureportela nje ukuthi right uyaphila. Kodwa ikhona into devilish eze ingakulalisi nasebusuku. Ungazi ugcina usurape. You see? Ungazi ugcina usurape. Now, incwadi ke now umoya engcwele ke is God. Ngikhona amathanda ngayo. He is God. Uma ngabe ufunda incwadi yezenzo chapter 5 ukala ko verse 1 especially verse number 3 to verse number 5 kunale ndawo ethi aniqambanga amanga emntweni kodwa kumoya ongcwele bese yaqhubeka futhi niqamba amanga kuNkulunkulu. So the Holy Spirit is God. The Holy Spirit is a person. And not just an ordinary person. He is a divine being. Gama uma engumuntu kusho ukuthi you can talk to him. You can walk with him. He can listen to you. That is why he is a helper. Kuyezwakala abathandekayo. So now uma ke efika umoya ongcwele phezu komuntu, iBhayibheli lithi when it comes upon you, you shall receive power. Glory to Jesus. You shall receive power. Incwadi yezenzo nje yonke. Umoya oyingcwele is a central figure. Siyambisana? Yeah. Umoya oyingcwele is a central figure in the book of Acts. Amagama lapha kwincwadi yezenzo uma ungakhipha umoya oyingcwele uzosala nereligion.
Saranan, take out the Holy Spirit from the book of Acts. You will be left with religion. Awukho umnyakazo ongenza impact without the Holy Spirit. Ingakho izolo sithe abapostoli they made sure ukuthi abantu mabeqeda ukusindiswa into esibili okumele bayithole kumele bathole ubhabhadiso kaMoya Ngcwele. And uMoya Ngcwele ke into umuntu lo wokomelwa kufanele kusimomele. You see, uma sesingasaziboni izenzo zakhe phakathi kwethu sinalo ilungelo lokwamisa onke ama programs enkonzo siyomfuna. Singahambi nje singasambone ephithizela phakathi kwethu. Always as a church siyawadinga ama footsteps akhe. Uma sikhonza sizwe ukuthi ukhona onyakazayo. Namba abagulayo bephila. Naba abanecancer yelashwa. Ukhona onyakazayo. Nikhona abathandekayo. Nangesindiswa ekade ufakazi kaJehova kwagabuka yonke imfundiso yamanga ukhona onyakazayo. Nangebuye emkipitweni esefakaza ngoJesu ophilayo ukhona onyakazayo. Now amandla kaMoya Ngcwele enza intshumayelo yami ibe namandla. Amandla kaMoya Ngcwele enza umthandazo wami ushake isihlalo sikaSathane. Without the Holy Spirit, we've got dry prayers, dry sermons, dry songs. We need him. Umehluko webandla likaJesu amandla. Umehluko webandla likaJesu amandla. Yini bathandekayo? Amandla. That is why uma amandla engekho ba-divert abantu balezi insuku. Ngoba isizini esikuyona, isizini esikuyo ithi amandla ayadingeka ebandleni ngenxa yokuthi siphila esikhathini la khona imimoya iphume as never before. So if amandla engekho, you divert to evil altars. Yeah, uyawafuna amandla ayi-fake. You see? Yingakho kubalekile ukuthi ibandla lihlaliswe phansi lifundiswe. You see, njengoba ngifundisa nje abanye abantu abekho geared endabeni ye-teaching. Bafuna sivote. Uzoba nenkinga ngoba uzolandana nabantu aba wrong ngoba uma ungenayo imfundiso awunayo i-discerning. You can't discern. Yabo lezi insuku ngamjudge umuntu ngokuthi uyavuta. You know? Angavuta umuntu abe powerful aphilisa abagulayo kodwa ngamandla e-altar eli evil. Before azoma phambi kwakho unekamero lingavulwa kwakhe. Uma ezoma phambi kwakho la fana khothwe inyoka qala uzazomala. Uzofunda sona iscripture ashumele uJesu obethele kodwa ngeanointing yasesihogweni. Na uma wena kulezi insuku ungezukujula ezwini ungezukujula emthandazweni uzoleka i-ability to discern those things. Landela wonke amadoda lawa ngoba nakhu ebonakale namandla kanti ashaya ngenye anointing. Ngoba these are the days of deception. Alibonke igama lenkosi. Into engiyithandayo kulama foundational doctrines alapha Hebrews chapter 6 verse 1 and 2 kukhona nesifundiso sokubeka kwezandla. Doctrine of laying on of hands. Okufanele ukuthi ibandla lifundiswe these days ngesifundiso sokubekwa kwezandla. Zibekwa ubani makwenze njani? Ukuze uhloniphe ikhanda lakho ningabeke nombani izandla. Ngihamba ufaka ikhanda lakho nje. Ngoba when I lay hands upon you ungeza wena lapho ngoba uthi uphethwe ikhanda ufuna ukuphila. But it is more than healing you. It also includes indaba ye impartation of the spirit I have. So mangibeka izandla ngiyadlulisa. Uma ngiyindoda enxegela uzipho ngitshala umoya wenkanuko as I lay hands upon you. Character
is more important before charisma. Yezwakala. Mangindoda ehlupha umfazi nje nolaka. Useva wena useva la kanti nginolaka ngihlupha umfazi. Angihleki kahle nezingane. Uyawuthatha lo moya. So you must sit down and be taught. Learn. Ibandla lezenzo lalifundiswa ligxiliswa kwi-doctrine. Sungavutha ke emva kwalokho. Ungavuthi ungavuthiwe. Avuthi ungavuthiwe. Alibonga igama lenkosi. Now, this present period of history is a time of a latter rain, according to Zechariah 10 verse number 1. Isikhathi semvula ukugcina. Praise God. Ibandla must know more about the Holy Spirit. Yezwakala. Yazi amadimoni ayakwazi ukuzifihla lapha phakathi kwethu. Sikhonze nawo sihlabelele nawo. Ayihide nje. Ngoba kuyacasheka la umlilo kamoya engcwele ungekho khona. Kuyacasheka. Ungazigcina usikhonza impela nje kanti usebenzela omunye umbuzo. Ngoba umlilo awukho. You see? Umlilo awukho. Right. Ngithe mathatha amagama abalekile lapha ya. Leli gama lika power, loya power usho dunamis, ne? Ya, amandla lawa awumadudula, amandla angayazi into okuthiwa impossible. Amandla angakwazi ukwehluleka. Okusho ukuthi ngathatha umuntu ohamba ngelishe umbekela. If the dunamis is upon you. Yezwakala abathandekayo. Dunamis. Power that knows no impossibility. Thatha umuntu okuthiwa useyafa. Odokotela sebekhipha report. But nathi sesikuzame konke. Webazalwane, uma lamandla engekho siyimfanayo. Now, you shall receive power. When the Holy Spirit has come upon. Now, upon ukhuluma indaba enkulu upon. Now, mawusindiswa umoya engcwele is within you to regenerate you. Ukuba ube isidalwa esisha, ukuba akuzale kabusha. But it's not enough up until he comes upon you. So, uma ethi come upon you, ukunikeza ability to serve. Ngamanye amagama ukunikeza ability ukuthi ukwazi ukoperate ku supernatural dimension. Now, loya power iBhayibheli malikhuluma ngamandla, amandla acategorizewe la achaze into eziningi, but lo power lo is ability to do supernatural things. Ngamagama, this power is power to perform miracles. Yezwakala abathandekayo. Is power to cast out demons. Is power to heal the sick. It is power to raise the dead. Glory to Jesus. And lamandla ayifa labo bonke abakholwayo. Labo bonke abakholwayo, lamandla awehleli bapostoli kuphela. Lamandla awehleli baprofeti, amandla ebandla. Kuyezwakala abathandekayo. Amandla athenjiswe abakholwayo, amandla okusebenza, amandla lawa asehlukanisa namaqhawa. Sibe yi-powerhouse, sibe yindlu yamandla. Nikhona abathandekayo. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. La mandla awuwatholi up until he comes upon you. He must come upon you. Lalela ke, lento isho ukuthi noma ungesiye umfundisi, but you can heal the sick.
lamandla mayiphe kwakho nje. Glory to Jesus. Noma ungenasikhundla esontweni, but you can raise the dead. Lamandla mayiphe kwakho, you can perform miracles. Shout glory to Jesus. Shout glory to Jesus. You shall receive power. You know, that is why in what Mark chapter 16 verse 17, it is these signs. Asho sonke. Shall follow those who believe. Say it one more time. These signs shall follow those who believe. Number one, they shall lay hands upon the sick and they will recover. Mark 2, these signs shall follow those who believe. Kusho ukuthi isign uyazi into echaza into ethile. So kusho ukuthi into echaza ukuthi uyakholwa uJesu. Ama signs. One of the things as this would you are a follower of Jesus is signs and wonders. Kuyezwakala. Hey. Ikhona yini? Ngicela ake sifunde abathandekayo, ake sifunde. Cela ake sifunde. Mark chapter 16. Lord help me. Mark 16. You know, ngicela ukuthi uqale nje ku verse awungifundele. Uqale ku verse 16. Uqale ku verse 16. Ya uyingcenge khona kufanele sikhulume namhlanje before I pray. Mark chapter 16. Silalele kahle ke. Funda. From verse 16 back. Yes. Verse 16. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa. Onjani? Okholwayo enze njani? abhaphathizwe Uyoba njani? uyakusindiswa. Yeah, uverse number 17 ke uqhubeka nale ndaba yomuntu okholwayo. Kuyezwakala? Uverse 17 uqhubeka nendaba yomuntu onjani? Okholwayo. Qhubeka ke. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Verse 17. Verse 17. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Now, lezi ibonakaliso ziyolandela abantu baka verse 16, So, okusho ukuthi uma ulapha ku verse 16 uyangena ku verse 17. Jesus. Siyamsana? Uma unayo iexperience ka verse 16 yokuzalwa kabosha yokukholwa inkosi uJesu, kusho ukuthi ke uyangena ku verse 17. Ngoba lokho kukhulunywa ku verse 17 kuthiwa kuyokwenziwa ngabantu baka verse 16. Lapha ku verse 16 akukhulunywa ngabefundisi, kukhulunywa ngabakholwayo. Kuyezwakala? Hey, awuphinde ngathi abezwa ngathi. Verse 16. Verse 16. Yeah. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa. Verse 17. Verse 17. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Once wakholwa inkosi uJesu, wathola ubhaphathiso. Ngiyalibona lo amanzi. Wathola ubhaphathiso likaMoya Ingcwele. IBhayibheli ke lithi these signs shall follow you. Kuyezwakala? Yiziphi lezi zibonakaliso? Qhubeka. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni. Ngamanye amagama mawukholwa inkosi uJesu, this is your role. It's not about gift lapha. There is a difference between a role of all believers and the gift of the Holy Spirit. So, lokhu kuphiliswa kwabagulayo oku verse number 17, it has got nothing to do with the gift. It has got something to do with ukuthi usindisiwe unomoya ingcwele. It's your role. You can heal the sick. Oh, bazalwane. Mawukholwa ugcwaliswe amandla kaMoya Ingcwele, kuthiwa you shall lay hands upon the sick and they will recover.
Once ibandla la introducewa ku verse number 17 bazophumula befundisi. Bazophumula. Ngoba ibandla lobe selikwazi ukusebenza. Maya abafundisi benza yonke into. Kanti abefundisi umsebenzi wabo equip ibandla. Akukhona ukuministerisha. Ukuministerisha okwama saints okwabazalwane aba ordinary. Thina we equip, we train. Silapha kwindawo kaSamson. uSamson akaya emasimini amaFilisti fanele kuyimpungushe. Umsebenzi kaSamson ukulayita impungushe yizo ofanele ziye emasimini. Manje ke oSamson balezi insuku baphinde baye emasimini amaFilisti ngoba impungushe ayinamlilo. Impungushe ibukela uSamson each and every Sunday azenzi lutho ngoba ayilayitiwe. Ayilayitiwe. You see? Basebenza kanzima abafundisi abanamalungu afireless. Angekho equipped. Noma ephethwe iheadache ufonela umfundisi. Na ingane ephethwe iheadache, "Thwa beka izandla wena." Ngathi uyakholwa? Beka izandla wena. Yingakho ubufakazi singenabo manje emabandleni ngoba abantu abafakiwe ezenzweni kaMoya eNgcwele. Mabe kuthiwa abafakazi babusiswa amavesi, ivesi vele liyabusisana. Sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu wenzani ngawe. Kuyezwakala bathane ngayo. Sifuna itestimony ethi begula ingane kaAnti ekhaya. Kuthebe bize ambulance umoya engcwele wathi angiyibeka izandla yavele yaphila. Sifuna leyo testimony. Ngithe ngene etaxini umoya engcwele wangihlupha wathi angifakaze ngibatshele ngoJesu. Sifuna leyo testimony la. Kuyezwakala bathandekayo. Yes, emsebenzini bese bezongixosha kodwa ngithema ngithandaza uNkulunkulu wangenzela ifavor wabhodloza uNkulunkulu wakhavele nasemsebenzini la usebenza khona. Now siyoyeka ke ukufakaza ubufakazi bokubusiswa amavesi. Uthi ngibusiswa uvesi bani? Ivesi liyabusisana sifuna izenzo. Sense. Hayi ukuthi ubusiswa ivesi. Angithi abantu amen just because vele liyanibusisa. Vele liyabusisana. Now, verse 17, these signs shall follow those who believe in my name. Hayi ngovaseline, hayi ngamafutha. In my name. They will lay hands in my name. Lisenamandla igama lika Jesu. Lisenamandla lekelelwa alidinge faith water alidinge lutho liludwa bayaphila abagulayo liludwa ayaphuma amadimoni ngegama lika Jesu alibonga igama lika Jesu linamandla liyathotshelwa imimoya yonke. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. The more uNkulunkulu ibandla restore elibuyisela efeni noma elibuyisela emafeni alo kukhona abafowethu abazobuya mase bebona ukuthi amandla abuyile ebandleni. Kukhona abazobuya asebedivethile baba ngabefundisi bathandaza izinyanga. Uma ibandla belibona le operator li pure kungekho yonke lento ye-occult kodwa izwi libe namandla okusindisa umuntu ugelekeke. Igama lika Jesu liphilisa izifo lenza ama miracles. Ingekho into esiyiphathayo esiyiphatanisayo. Kuyezwakala abathandekayo. Yes. Konke zakwenzeka I can feel in my spirit. And kubalekile ukuba masilalele ngendlebe kaMoya because God is restoring the church in our time. Jesus. So usindiswe kahle wafika kahle ebandleni wafika uNkulunkulu ebhize restore ibandla elibuyisele endaweni yalo. Jesus. Yes. Oh, you have come at the right time. Usindiswe ngesikhathi esiright ngoba uNkulunkulu ibandla uyalibuyisela endaweni. So le ndawo kaPower ke isho ability to do supernatural things which are miracles, casting out demons, healing the sick.
incwadi kaMark nje iphethe kakhulu indaba ye demonstration of power, indaba ye healing miracles, uBook of Mark. Sibona uJesu lapho ehamba in a power of healing, power of miracles. Kwenzeka izinto. So lezi ibonakaliso ziyolandela abakholwayo. Yezwakala? Bawubeka izandla kwabagulayo. Yezwakala abathandekayo? Kuthiwa ke bakhipha amademon. You are anointed for that. You can cast out devils. Yazi ngize ngifikelwe into ukuthi even nangenxa yento eyenzakalayo ezikoleni nikhona abathandekayo. Lento ngitshela ukuthi even othisha abaka Sunday school kufanele batrainwe manje bafundisa abantwana in a prophetic way ukuze izingane zabazali zingangenwa yilo moya wobungoma. Kufanele othisha abaka Sunday school nabazali emakhaya ba-equip abantwana. Ngiyezwakala abathandekayo? Ukusebenza kamoya engcwele akuna age. Umoya engcwele uyasebenza nge-teenager njengoba umoya wobungoma usebenza nge-teenager. So if othisha baka Sunday school can train and equip abantwana in a prophetic way, babe relevant. Ngoba siphile esikhathini semimoya. Igama nje lika Jesu lilodwa silifundise kubantwana ukuthi linamandla kangakanani. Abantwana bazi the power in the name. Nokuthi how to use the name of Jesus. Ukuze lengane mayilapha eklasini kukhona ingane eklewulayo ephathwa engena umoya kusho ukuthi kunengane la ka Sunday school efundisiwe ilidedela igama kube kanye. Hallelujah. Yes, idedela umbayimbayi. Glory to Jesus. Ithi yaklewula le lisondele teenager eligcwele uNkulunkulu. Lithi ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ngegama lika Jesu. Get out. Ngoba lo mntwana is well equipped. How to use the name of Jesus. The more we teach about the name is the more we have faith in the name. Because faith comes by hearing. When we teach about anything, we develop faith kuleyo nto. So masifundisa ngegama lika Jesu senza ibandla libe nefaith enamandla ngegama lika Jesu. Siliqala laqala khona igama lika Jesu nje. Ifika ingilosi izo introduce ukuzalwa kaJesu kuMaria. Ithi zomqamba igama ukuthi uYesu ngoba nguye ozosindisa abantu ezonweni. Kuyezwakala? Silithatha igama lika Jesu and siliqala kuyi-Old Testament ngoba liyavela kuyi-Old Testament. Kuyezwakala bathandekayo? The name of Jesus. Igama lithi Joshua lisho Yeshua which is Jesus. Size nalo. Sizofika kuPhilip. Uma echaza umpostoli Paul elobela abasePhilip uthi wazithoba kwaze kuba sekufeni wayesenikwa igama elingaphezulu kwamagama onke. Leli gama kuthiwa zonke izilimi ziyovuma, onke amadolo ayoqhothama kuleli gama. Igama elalelwayo nayimimoya. Igama elimalibizwa i-kingdom of darkness, ithi pay attention. Akufani nokubiza igama lika Shembe. Uyazi ukuthi eTexini umuntu angathi Shembe uthuleke nje. But wazothi ngegama lika Jesu wonke umuntu uyaqalaza ubani lobiza igama lika Jesu. Jesus. Kodwa emawe eTexini nje uthi we Shembe bayathula nje abantu. Kodwa uthi ngegama lika Jesu. But uShembe is a person. And ithuna lakhe linamathamba akasazabona. Kodwa uJesu elakhe ithuna li-empty. Okusho ukuthi mali empty thuna kusho ukuthi uyaphila now. So ukuthi mawubiza igama lakhe uqhamuka yena ngoba uyaphila. Ingane zakho manje laphandle mhlawumbe ingane yakho usindi igama layo
Mawuthi sindi ayisabeli zonke kusabela lengane kusabela umnikazi wegama. Jesus. So once wathi ngegama lika Jesu kusabela umnikazi wegama. Jesus. Hayi. Uma ubiza igama lika Jesu phezu komuntu onomzimba osenuka ophethwe icancer esikwistage sokugcina uthi ngegama lika Jesu kusabela umnikazi wegama phezu komzimba onuka icancer amandla cancer reverse. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes. Ngoba lo esimbizayo uJesus uke wamemeza phezu kwethuna le ndoda esina 4 days incwatshiwe wamemeza phezu kwethuna wathi Lazarus come out. Glory to Jesus. Leli gama liyaziwa izifo leli gama liyaziwa ukufa itself. Wamemeza uJesu thema imemeza ukufa kwa expire Jesus. kwa terminator. Lazarus was dead, but my memeza uJesu he terminated ukufa kwangena ukuphila impethu zashabalala futhi akashonga ukuthi Lazarus vuka uthe phuma ngoba uLazarus uvuke ngalenkathi uJesu ethandaza ethi baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo futhi engakhuleka umkhuleko wokucela a prayer of worship. Baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo lo baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo uvusa uLazarus. So uma ngabe sethi Lazarus uphuma ngoba usevukile. Jesus. You. Linamandla ubuza igama uMoses mayokhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe uthi ngizofika ngithi ngithunywe ubani. Yabo, there is power in the name. There's power in the name. Jesus. There's power in the name. Ungabusaye washweni lisenamandla. Hey. Ngathatha ubizo ngavuma ungena emsebenzini kaNkuluNkulu ngayeka umsebenzi engangiwenza ngangisebenza kwa-education ngayeka. Ngisasebenza only for 10 years. Ngayeka. 2006 uNkulunkulu engibiza ngayeka kwa-education ngo-2012. Praise God. Mangiyeka ngafofetha onke ama-benefit o medical aid isimanga umfundisi ongena medical aid but isimanga nasi-ke ever since futhi angizange ngisazi isibhedlela kuze namhlanje ney'ngane zami ayisazi isibhedlela. No Jesu ngawudlala ngami ngoba uyabona vela ngina medical aid ngawudlala ngami. Jesus. So uma ngathi nje uqala udedela uSathane aravaze ingane fanele ngiyombuza ukuthi uthi angenze njani. Uthi angiyephi ngoba you are the source of my life. Ngiphelele la kuwena ngiphelele la kuwena. Linamandla igama lika Jesu. So uthi ke you shall be my witnesses. They are witnesses. Akasho nje kuphela ukufakaza verbally. Nikhona abathandekayo? Angani manje khona yini? Nisakhona abathandekayo? Very important. Akasho ukufakaza verbally. Amen. Leli gama lika witnesses liphethe number 1 ukuthi you will be able to share your faith. Number 2, you will be able to live what you believe. Uzokwazi uyiphila into oyikholwayo. 3, you will be one. Uzoba into eyodwa nesivumo sakho. Ngeke uvume enye into kodwa uphile enye into. Ngoba ubhabhadiso likamwengcele mangakafiki uyavuma enye into kodwa ubuphile enye into. Then number 4, leli gama lika witness lisho mathaya idela kufa. Kusho ukuthi usungayifela lenkolo. Usungayifela. Once amandla abaphezulu kwakho usungayifela lento. Ayisayekeki ingethe moya nje ayisayekeki. Usungayifela.
Sungayifela. Ingakho uma amandla kaMoya Engcwele engakafiki kuPeter, uPeter waconfessa into angeke kwazi ukuyimela. Wathi ngiyofala ufa khona Jesu. uJesu wambuka wathi hey wena uzongiphika. Amen. And uPeter were honest. Kodwa isivumo sakhe sasi out of ngamagama sasingekho informed. Wayevuma ngenxa yepassion. Ingakho noJesu engazange amiyeke uPeter noma sevuka ekufeni. Mayibiza umhlangano uthi ningamkhohlwa noPeter. Ngisamfuna ngoba wayengangiphiki ngoba ngiphika, wayengiphika ngoba wayengazi. So kodwa uthe uma uPeter esehlelwe ngamandla kaMoya Engcwele ngosuku lwePentecost. Jesus. Waqala waba yidela kufa. Kuthemba ngabe bemelana nemessage ababeyishumayela. Uthi uPeter nqumani nini ukuthi ubani kumele simlalele phakathi kwenu noNkulunkulu. Ngamagama I'm ready to die for this now. Jesus. I am a witness now. I am a martyr now. Jesus. Angithi yabona nje wena usahlula umndeni wakho. Umndeni wakho mawenza umsebenzi lemsebenzi emkhuba yasemakhaya uyatholakala ematafuleni akhona angithi. Awukakakwazi ukumela ukholo lwakho. You lack boldness ngoba ugcwalisiwe ngamandla kaMoya Engcwele. Jesus. Ay. Uma nje umndeni uzohlangana lapha kwamamkhulu phesheya kwemfolozi kuyokwenza umsebenzi nawo khona futhi. Uyangena ubuye nawo nenhlanga ezimanzi. Ngoba kufika inyanga ekhaya izoqinisa. Iqinise nomzalwane okhuluma ohlabelelayo. Yo. Because the power is not. Ngicela ukukhuluma nansinto mhlambe abantu abaningi ezoba confused. The genuinity of gospel. Ubugenuine begospel. Lento ibiyenza nje bazalwane. Ibiyenza nje lento. Bekufike intombazane ngenza example. Nikhona abazalwane? Ngoba lento is real, is real. Mayifikile emntwini imenza ahlukane nezinto. Na intombazane lithe ivangeli lingakafiki, ibisilotsholiwe kwaqedwa kwasala usuku lomshado. Yezokala? Kwasala ini? Kwase kufika intende endaweni. Kwafika intende endaweni, le ntombazane ithi uattend afike yahlatshwa izwi yasindiswa. Lethe intende lingakawi yehlelwa ngamandla kaMoya Engcwele. Jesus. Bachitheka utshwala bugayiwe. Jesus. Yaya kubaba, baba angisaboni ngisaya lapha. Kulo yabhuti angisaboni ngisakubuya lo yabhuti. Sengisindisiwe manje. Uthini? Sekulotsholiwe? Yebo, angisayi. Bekuba njalo, ingakho mangala ngoba uyazi lo nto wena. Jesus. Namhlanje siyapatanisa, ake ngikhuluma. Hey. You know today siyapatanisa namhlanje. Sasibazame sibashadise. Mpataniso wodwa. Wangena nje emshadweni uzanywa. Wabuza ukuthi okay, njengoba ususindisiwe nje sisi. Lo bhuti obuhlala naye usafuna niqhubeke naye wathi yebo ngiyafuna. Alright, kodwa manje ngenxa ukuthi akulungi phela ukuthi uqhubeke ukhonze usahleli lapha ya. Umani ukuthi kuyaluma ukuthi usafuna ukuhlala naye mbuzo ukuthi singenishadise yini. Hawu uthini umfundisi? Hawu angashadisa. Angashadisa. Athola umshado wamahala. Afakwe inandathi ibandla lithenga igrosa. Thenga igrosa ibandla lifaka idecoration. Jesus. Ay. Size sikhohlwe ukuthi kusindisa intombazana akasindiswanga loya. Othi mayisefika la inkonzweni esefaka uthayi sikhohle ukuthi cha phela lo akazange asindiswe. Simthathe ke manje lo bhuti ngoba manje nathi namenzela umcimbi omkhulu namshadisa. Jesus. Ebese vele uthi angisale sengisonta la.
amandla mayengekho nje siyabibiyela mayengekho amandla siyabibiyela mayengekho amandla Jesus. amandla mayengekho sinemshado mbumbulo Yo. nteke emshado wazanya na uyakwazi ukuthi wazanya Hey. yakwazi waza wona noma usugqoka i2 piece yakho usushaya amagqoko usukhumbule Jesus. Hey. wazanywa nje wena Yes. umuntu wazanywa sakushadisa phela ngoba wonke umuntu uyashada nomhedeni uyashada ya ukushada is just a culture is a good culture but it's from God sakushadisa ngoba phela kusho wena wathi wena ungaqhubeka naye okay sakushadisa ke uma ivangeli esishumela lingasenamandla siba nemshado eyethe kwembula kwembezo lokwembezo so belithi malifika ivangeli bebuchitheka utshwala bugayiwe intombazana ixabane nomndeni bayinxoshe bathi usithela ngehlazo so thina emphakathini ihamba intombazane iyohlala kubazalwane azabhodla ubaba ibandla lithandaza ngapha azabhodla ubaba izibuyele ekhaya kuyezwakala abathandekayo isindiswe keleke kukhuluma ivoice la kuye ukuthi lo mshado akuwona wakho lo mshado khuluma into la kuyena kusiwo wakho lo mshado ingqondo ibathe sakulotsholiwe bese kusalusa cha akuwona wakho lo ingayi intombazana umndeni ube sehlazweni kuyezwakala abathandekayo ingayi ngoba leli ivangeli lamandla awusuka man you know manje uma lamandla engasekho singena enkingeni ngoba kufanele senze umsebenzi kaMoya Engcwele kuyezwakala into engabenziwa uMoya Engcwele siqabana namadodeni manje nangu lo mfundisi owangihlukanisa nentombi yami umfundisi akangeni ekuhlukaneni kwakho nendoda nesoka akangeni futhi mase usindisiwe awubi lokhu uya kumfundisi uthi umfundisi ngithandazise ngale ukuze ngikwazi ukwalo baba kabafana cha indoda mhla uyiqoma kuzange kuthandazwe ne mhla nqomana kuzange kuthandazwe so why mangabe sefanele wala indoda sefanele sithandaze no ukwala indoda akudinge emthandazo indoda uyala ngendlela owayiqoma ngayo uma wathi yes yithi no finish so leyo nto ayifuna umkhuleko leyo nto ayifuna umkhuleko leyo nto manje uzolokhu uyala esokeni manje umfundisi akasayifuni njalo lento akasayifuni umfundisi lento you see manje noma umfundisi akasakwazi ukuhamba la elokishini manje qabula usheshisa akasafuna umfundisi qabula usheshisa akasayifuni lento umfundisi siyabibiyela amandla uma engekho le ndawo ethi you shall be my witnesses niyoba ngofakazi niyoba ngamadela kufa ubhabhadiso likaMoya Engcwele lokwenza ube idela kufa uncamena ukulala eBhayibhelini uncamena ukulala ungadlile unqoshwe ekhaya ngoba amandla asefikile praise the Lord amandla mayifika akwenza ube ngumkhovu kaJesu glory to Jesus uyathathelwa intando yakho iyephulwa eyakho intando usha njengoPaul akusemina ophilayo kodwa uKristu osephila kimi amandla mayisefikile akhipha intweni zakho awukhishwa ibandla awukhishwa umfundisi ukhishwa ngamandla ake sithi amandla Jesus. power
esiyidingayo nowadays asidinga amaculo amahle, asidinga intshumayelo ezinhle, sidinga amandla. Alibonge igama likaJesu. Sidinga amandla ngoba abanye bazawusindiswa bekade beyizangoma, begcwele ubuhlalu yonke indawo le, ngeke sibagumulise. Ikhona into egumulisa abantu, amandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Ikhona into ethi mangabe ifika kugabha amaketango ngaSathane, awe amakhamandela aphunyuzwe odiniweyo, aphunyuzwe odiniweyo. Kala bashanta palesia rapakatoli maoshante, ayawa amakhamandela. Amandla mayisefikile siyagashuka izibopho zikaSathane. Amandla mayisefikile ngegama likaJesu. Hallelujah. Ungene kwirest sihlobo sami, ungene esabatheni, ungene esabatheni uphumule. Alibonge igama likaJesu, uphumule. All we need is power. All we need is power. No, asidinga enye into abathandekayo. All we need is power. And le ndaba yamandla kamoya oyingcwele iyaziwa kwi-kingdom of darkness. Anointing is noticeable. La ku-operate khona ugcobo lukamoya oyingcwele, lo ndawo iba no-go area emadimonini. Awukwazi ukuyi-invader. Kuyezwakala? Ya kufanele ukuthi sibe isishozi sikamoya ongcwele. Ishozi indawo ukuthi makuduma izulu imbani idlalele khona. Yabona-ke abantu basemakhaya bayazi indawo makuthiwa isishozi, once lahloma izulu uzwa abantu abadala bekhuza abafana ukuthi mabeqhubeka inkomo ningayi ngalapha, because le ndawo isishozi imbani maliduma izulu idlalela khona. So ibandla ke locally kufanele kube isishozi la kudlala imbani yangasenhla. Amadimoni akhuza nodwa ukuthi ningako onke amabandla ningayi lapha ya, ngoba le ndawo isishozi where God is busy working, operating. Nikhona abathandekayo, power. Now angigoqe ke abathandekayo, just give me a few seconds, sense of valor, few minutes. You may sit down. Ya noma sesiliyeke silivangeli saliyekethisa kodwa linje lona. Hayi bathandekayo, Jesus. noma ivangeli sesiliyekethisile kodwa linje. Linje. Ivangeli linje. Uyeke izinto. Hlukane nazinto, hlukane. You see? Noma kuthiwa lifikela umama nje semshadweni seshadile. Nikhona abathandekayo? iBhayibheli lithi ma indoda yakhe ivuma ukuthi ungahlala la kulomzi, mayivuma. Nikhona abathandekayo? Bese tifune mhlambe le ndoda yakho ingahle isindiswe ngenxa yenkambo yakho. Uyezwakala? Ayususeki komama. Kufanele ukuthi uma ivangeli likuthole ususemshadweni, khuma nje njengomama yosindisiwe, ngiyayeka indoda for some reasons. Khuma ngomama. Ngoba wena obasenkingeni enkulu mase kushona indoda. Kuyezwakala? Umyeni wakho uyamprepare. Umenze njani? Engakafi nje umprepare. Mase lifikile ivangeli ku uyamprepare. Umtshele ngoba kunezinto manje ongaseze ukuzenza la ekhaya. La ekhaya. Ezinye zazo fanele ungazenzi nangosuku lomncwabo, makuthiwa kuhamba umyeni wakho oqala, awuzukuzenza wena. Kuyezwakala? Umphekele ukudla kumnandi, umgade mhla enamile. Bese uyakuye uxoxeleza indaba. Uthi lalela ke baba, umthakazele ubize ngesithakazelo sakhe. Uthi njengoba sengikholwa nje, uma kwenzeka inkosi ithatha wena kuqala, angeke ngikwenze lokho ngenxa yenkolo yami. Awumfaki umfundisi, awulifaki isonto. Awuthi ngenxa yesonto, ngenxa yenkolo.
makwenzeka inkosi ithatha wena qala angizukwenza lokho nenze example nje angizukuzila hawo omunye uthi kanti ukuzila konambe inzili inkinga la mangabe usuyigumula uyigumula njenge two piece oyigqoka mawe enkonzweni kuyareportwa mawuzogumula inzili uyareporta emsamo ureporta ngembuzi kezwakala angizukwenza ukuthi uyaqala thuka hayibo usho ukuthi ngeke ngizilele baba ngenxa yenkolo engiyithathile ayivumi ngathi uyanqaphaza ukuthi umiyeka nje phambi uyothandaza phinde ubuye kezwakala uphinde ubuye uyothi nesevuma bese uyamtshela ayi mayisevumile cha ngiyacela ungasela abafowenu kodwa imhlake kunomcimbi ekababa omncane bese yababiza ethi hey bafowethu ake nisonde lapha yiphela endlebeni lapha masibani ba uthi ngeke angizilele kodwa ke phela ngiyothini phela inkolo yakhe umfowethu uthi ngeke akuzilele inkolo yakhe angithi usuwinena qala sekothi namhla ehambile bese kufika labo auntie abafika makwimcimbi ongabazi nawe yabazi abo auntie abafika makwimcimbi bathi uthini ngeke amzele ubhuti aqhamuka baba omncane hayi washo umfowethu wasibiza wasitshela aqeda inkani kaanti loqhamuka makwimcimbi usuwinileke ngeke ngomncwabo wendoda yakho lokufufubele liyashisa ilanga no blanket ubambathise lapha uyamfoma Amen. Yamfoma liyashisa ilanga. Usulokhule kwathi uyophela nini lo mncabo uyamfoma. Baqhumisa ngengubo ezu3 ezintsha. Ayivishisa ngengubo mayintsha. Yonke lento engiyikhulumayo ithi amandla mayisefikile you shall be my witness. Jesus. You shall be my witness. Yes, wakala bathandekayo. Shall be my witness. Now, la ngasekugcineni ke kuthiwa niyoba ngofakazi bami bese ziyabalwa ke indawo as you become witnesses of Christ. Praise God. Kuze kuthiwa ke kuze kube sekupheleni kwezwe. Ngishilo ukuthi le ndaba ka witness it involves many things. Nikhona bathandekayo. Ikuphethe ukushunyelwa kwevangeli. Ikuphethe kuba idela kufa levangeli. Kuyezwakala abathandekayo. Kodwa kuthiwa ke till the end of the earth. I guess to the end of the earth. Say it one more time. To the end of the earth. To the end of the earth. So la as we propagate the gospel, as shumayela evangeli, anointing, blessing, Pentecost is not limited kwi-local or kwi-community or kwi-city ethile. Kodwa once uNkulunkulu wabagcoba abantu, ubagcoba ukuthi basebenze kuze kube sekupheleni. Ngamagama, we must impact the world ngamandla kaMoya oNgcwele. Khona abantu abangagcotshelwe ukusebenza kwi-context yebandla. Amandla mayesefike phezulu kwabo yaba assigner basebenze in the marketplace ngaphandle, not only in the church. Kunabantu ngicabanga abagcotshiwe la kanti into yaba yikho la ebandleni. Kuyezwakala? Into yaba yikho la ebandleni ngaphandle. You see? Makuthiwa to the end of the earth kusho ukuthi ke we must not limit this anointing. Praise the Lord. We must not limit this anointing. It is the anointing to touch the world. Not to basibusane sodwa la, but it is the anointing to touch the world. For an example, you see, uma ufunda iBhayibheli uzothola ukuthi bakhona abantu abasebenzisa uNkulunkulu outside the temple. Uma ufunda iOld Testament, especially nje abantu abangabaprofeti. U90% abaprofeti bebengaprofeti etempelini. You talk about Deborah, he was a prophet in the nation. Yezwakala? The nation. Now, Joseph, uma uNkulunkulu ebasebenzisa, ubasebenzisa to impact the world.
bagcotshwa uNkulunkulu ukuthi bakwazi ukusustaina i-economy yaseGibhithe. Ithi inkosi yaseGibhithe singamthola phi umuntu okukuye umoya kaNkulunkulu. Hayi ngoba embona ekhuluma ngezilimi esontweni. No, in a secular world. Esebenza ngaphandle umfana, but he was brimming in the spirit. Indlela ayephethe ngayo economy yayisho ukuthi he is anointed. He is anointed. Jesus. You see? Kukhona abantu uNkulunkulu abagcobele ukuthi basize umhlaba ngaphandle. Ba-introduce uNkulunkulu wasezulwini ngaphandle. Glory to Jesus. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu avusa abantu kuwo onke ama-industries, kumiswa abazalwane nikhona abathandelayo. Yes, abazo-introduce uNkulunkulu ngaphandle in the marketplace. Kweze politics, kweze economy. Ko music, art and entertainment. Kwanda abantu, even nako media. Njoba sibuka nje la ko media into engcole because abekho abazalwane who are introducing ama programs holy. Nako education sibe nabantu uNkulunkulu abamisile in that mountain. Ngoba that is a most influential mountain education. You see? Usathana ukwazi ukushintsha ingane zethu esikoleni ku-introducewe ama-curriculum wrong, ingane ifundiswa i-sex ezikoleni. Because la kwenziwa khona kudevelopa khona ama-curriculum abekho abantu abanomoya kaNkulunkulu. So the anointing to touch the world. I'm about to pray. uDaniel kwezepolitiki kuphi khona? Khulumani kakhulu kuphi khona? Was very influential. Very influential. Amen. Very influential. He was a prime minister lapha eBabylon. uDaniel. Kuthe sexakile inkosi tawe ngumbhalo ongachazeki. Nikhona abathandekayo. Kwabizwa zonke izazi zahluleka. Yathi queen, no, ukhona umfana la. In your kingdom, okukuye umoya kaNkulunkulu. Uthe mayifika nje uDaniel wathi there is God in heaven. Ngoba inkosi bifuna umuntu ozochaza number 1 ukuthi iphupheni inkosi. 2 bese chaza iphupho alitolike. Fanele qale asho ukuthi ngiphupheni bese chaza into ephushiweyo. Jesus. So we need to know ukuthi uma uNkulunkulu ibandla eliraiser elirestore kufanele ukuthi at the end of the day we must become the salt of the earth. Sibe usawoti womhlaba. Si impact umhlaba. Kunabantu la abagcotshiweyo. Uyabona nje basihlushwa nje kwezinye indawo lapha nje masingahleba. Uyabona nje kulama department osomantekisi. Kudinga abantu abanomoya kaNkulunkulu la. Abasindisiwe full of the Holy Ghost. Abazolethi order. Besizwa uNkulunkulu. Ngoba before uJesu abuye ibandla lizobamba wonke umhlaba lizogoqa uzobala izandleni. Ibandla ngeke lihlwithwe lingakabuyiselwa isidima salo emhlabeni. Ngeke lihlwithwe liseyinhlekisa emhlabeni. Lizohlwithwa selaziwa. Glory to Jesus. I'm a politician will seek advice ebandleni. Kings of this world will seek advice ebandleni ngoba ibandla lizoba njengomuzo wakhe entabeni ongesitheke. Jesus. No. I'm praying. Ukuthi noma ngabe kuthiwa uthisha kwe-education, allow God to anoint you to affect that department. Futhi ungayivumi lento yakho ukuthi lokho aba post level 1 kuze be namhlanje. Awunyuki uphethwe ngabahedeni. Into wrong ayikhipha kuthiwa siyoba zinhloko thina. Awukwazi ba influential ungekho kwi position of influence. Ungekho kwi authority. Rise up. So njengabazwana singabi lazy to learn. We must learn ukuze sikwazi occupy these key positions. Ngoba this anointing is to the end of the earth. We must affect everything in this world. Praise the Lord. Hey, nikhona kodwa bathandekayo. Everything. Everything. So ngiyamuzwa uMoya Ngcwele is busy raising his army.
ngeinsuku zokugcina kunabantu lapho uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyabona angeke sonke siphathe mic bathandekayo ngeke badinge koDaniel bayafune koJosepha uNkulunkulu azabanikeza iwisdom uthi uprincipal laphayana ube full of wisdom. Glory to Jesus. Yes, even Prime Minister your education it is seek guidance from you because you are full of the Spirit. Sibe impendulo. Glory to Jesus. Sibe impendulo lento ke ithi lento uma ngabe kukhona abantu ebandleni who aspire to become ama-counselor, to become ini? Ngikuhluza umqondo nje ngamabomu. Ngoba sicabanga ukuthi ipolitiki lena is devilish. Abantu aba-devilish not ipolitiki. iBhayibheli alivumi isiphathwa ngabahedeni. Siphathwa ngabahedeni njengoba abekho abantu aba-capable. Yeah? So if you aspire to become a president of the country one day, you aspire to become a counselor. So we must equip you. Ukuthi uma ufuna ukungena lapha kwezepolitiki, what you must expect and what you must avoid. Bakhona abantu abangena benomoya kaNkulunkulu kodwa ngenxa ukuthi abafundisiwe ukuthi each and every mountain has got a demonic influence. Yezwa abathandekayo, uma ufuna ukuphozesa imountain yezepolitiki as a Christian, you must be equipped. Yezwakala. Ukuze ungathi mangabe usulapha yana ubusushintsha ikudilute lento ube igama ukuthi usindisiwe kodwa ikudilute lento. You must remain pure like Daniel. Be pure. Be pure. Umele uNkulunkulu wakho. Yezwakala. Umele uNkulunkulu wakho. Into ehluphayo ke ile asifuni ukuequip abantu. Kodwa uma ngabe sekuzokhethwa lapha bamane behambela emabandleni becela imkhuleko nathi sibanikeza okufike ikhansela libingelele lithola ithiwa mhla kuzokhethwa. Yabo, we must raise our own people. We must raise, the church must raise its own people. Nikhonani na? Uma ngabe khona abantu abasha lapha abafuna ukungena kwa art and culture, specifically ku music industry, they must be equipped. Uma uzongena lapha ya ku music industry, what you must expect, equip ukuze ungene lapha uyi-invade ngoNkulunkulu leya mountain. Ngoba bagcotsha uNkulunkulu bakhule ebandleni, ba record, bangene ku music industry, baphelelwe i-character. Jesus. Yes. Abanye bafe sebe ngama gay, sebe ngama lesbian. Jesus. Noma seyenkonzweni akasaliphathi iBhayibheli, angithi artist. Angithi artist. Akasaliphathi neBhayibheli. Umemenyiwe akalindi nezwi. Ufika useyaperforma, ufika performa nje aqede, ngiyadlula ngiyabona indawo akasahlali. Alahlekelwe ubuzalwane. Alahlekelwe intobeko. Uhambe performa usengumuntu we-stage. Wakhule ebandleni, washoda ngokugrunywa, kufakwe ne-fear of God kuyena. Atshele ukuthi lento yi-ministry. Uzokwazi ukufika wena nge-music ministry la ibandlo okhonza engeke lifike khona. uNkulunkulu uzokunikeza big platform, introduce God ngengoma. So uma ungena la ku music industry ungekho equipped, ingakho i-local church ibalekile. Yingakho kubaleka ukuthi abantu mabesindiswa abahlale ebandleni, batrainwe, ba-equipwe for the world. Nikhona abathandekayo? Ukuze singagcwala abazalwane ngizobuyeza kanjani Nkosi yami. You see? Abazalwane abaphelelwe ubugist ye-gospel. Ubona lo muntu lona useyaperforma nje lo. Akasakhonza ngazaministration. Naleli gama lokuthi i-artist limenza abe crazy. Artist. Asina artist la. Sinabadumis bengoma. Not an artist. Singama ngezinyawo. So I felt like talking namhlanje bathandekayo. Alibonga igama leNkosi. Ningakunako kwenu noma ngakuqedeli, uNkulunkulu osala kuqedela kini. Praise the Lord. Bamba nansi into.
ucotshiwe uNkulunkulu. Make no mistake. God has anointed you. Uthi kuJeremiah ngingakakubumbi ngakwazi. The ungakaphume esibelethweni sikamama ngakugcoba. So you were ordained before you were born. Ikhona into oyiyo ngweprogram kaNkulunkulu. So don't look down upon yourself. And uma uzosebenzisa uNkulunkulu, awuqali ukusebenzisa uNkulunkulu ngoba usufumene irecognition first. But lento yokuthi uNkulunkulu akulande majukujukwini ezono akugcwalise ngamandla ikwenza automatically ube isikhonzi esifit for service. Can we close our eyes? Angizokubiza umuntu namhlanje bathandekayo sinamatafula. Just close your eyes. Think about your assignment. Noma ngabe ku-education, noma ngabe usebenza phi. You were not employed, you were deployed. You were not employed, you were deployed. You are there strategically. You are an ambassador to introduce God. Even with family yakho, limele ivangeli. Akanya ukanya kweniphambi kwabantu. Babone imisebenzi emihle, bamtusa uNkulunkulu osezulwini. Abafundisi abakhona la, I pray ukuthi umoya engcwele abanikeze a fresh anointing. At restore, at revive, at freshen their ministries as operate prophetically. Indawo uNkulunkulu akubeka kuyona operator prophetically. Siphakamisa izandla zethu bathandekayo. Kothapasata. Sofisa basizokhuleka sonke. Sokhuleka sonke. Ekuthandazeni kwethu sonke ngiyafisa ukuthi uma ngabe bekhona la endlini labo ke ngizobabiza bona mabe khona abadinga ukuhlangana neNkosi ezibandla lithandaza abathi mina ngifuna nje uJesu ngifuna uJesu mina kuyo yonke into ekhula mina ngifuna uJesu ngifuna uNkulunkulu I am away from him. Wena ke uzosuka lapho khona uzela ngaphambili ngegama lika Jesu usizwise lawo mandla silifuze lelo bandla elaqalwa usizwise